Kulukutu angena ke i-TLB excavator isigandayi into gandala umthando wamadlozi nelakho nyalithanda thanda ihlozi lakho ngiyathemba ukuthi nawe lami ke uyalithanda kakhulu lapha nje ohlela ubukela khona ngiyathemba ukuthi hayi nawe nje thanda ihlozi. Ngake ngakhuluma ngomunye umsebenzi la engathi ngisawulengisa ngizobuya ngikhulume ngaye ngihlale ngiphuthume ngoba iyona lento esuke ngiphuthumisa umsebenzi wesikhwama. Angifuni ke ukukhuluma indaba ende kufanele ngihlale nje odabeni ukuthi isikhwama ngingasho ngithi kusuke njengoba kusuke kwesikhathi omunye ukuthola kumelaphi wendabuko ukuthi hayi ekhaya into nje kuphethe ukwelapha ngoba nakho kuyagulisana. Angifuni nje ukukhuluma amanga, kuyagulisana ukuba nabantu abadala bokwelapha bokuthi uphathe isikhumba umuntu ophuma nemithi eyolapha eyiphethe ngani ngesikhwama. Omunye kwesikhathi kusho ukuthi wena uzophuma uphethe imithi ngesikhwama kuzongena abantu bephethe izikhwama ukuze gayile imithi behambe. So okhokho bokhokho ke izikhwama lezi esithungayo lesingekho samngasithenga mina eMachineni. Anisithenga phela esinye noma komakhanzi bafethu noma ezinhle zabo TikTok ningithengele ngiyadlala. Okay. Kuqala okhokho bokhokho kuyale singakababiki bebeshuka isikhumba esiphice nje kahle nike nizibone lezo zikhwama lezi ezikanje ukuthi nje sesikhumba kuphela mhlabe senyamazana ethile bebeshuka zona bese besiphica lemphetho le ebuthothi uphiciwe nje kahle kwaphicwa ibingekho lezi zinto lezi ezizinsimbi lezi kuphela bebenza futhi ukuthi kuze sivaleke nakhombe benza izinto ezingama kubesa kungasho ukuthi kube sapeshu shutshelane lokuvala uzoheza futhi ngendlela ukuthi kubopheke nje kahle ngaso futhi inesikhumba ukugaxa futhi lokho begaxa sona isikhumba bekungena wonke umuntu obekusho ukuthi njobe nakho ngoba lezi zikhwama lezi nabo bonke abantu banazo akusho ukuthi usukuphethe isibhamu kusona akusho ukuthi usukuphethe umuthi. Mina ke sikulento yokugaxa isikhwama kanje bengisithanda kakhulu ngangumlandeli kakhulu kaMtshengiseni indidane evamisa ukudida abaningi ngoba njalo uma isho intombi ikhuluma xeqa imlomo kusuka amaduku emakhandoneni umphosi wethambo laqeza zonke izinja amaqede zemkhonkothi ngasifica siculela isidwabe etshwaleni ngasenyula ngasigeze ngasiphanya phezulu sadumana ezo lonke amaqede ngabuwa amafolovolo qompahla bhadla matshe kongimfunga ugogo fele enkanini ngangimthanda ngisho mina ungibuka bengimncane njengaye uthi mhlawumbe ngoma ngihamba mfanele ngigaxa lesikhwama bese chawu umtshengiseni lo bese chawu umtshengiseni manje chawu uyabona ngathi uyinyanga kona musigaxile bekuyinto hayi ngangithanda umnyanga lento yayiyamene kakhulu nomtshengiseni ngangithanda nje umtshengiseni kakhulu yagaxa isikhwama esiyelo ecula nomphondi no nje encane angimthanda kabi kangalezo izikhathi kule ngoma ethi inyoni yami nje angimthanda nje kabi angikho lapho. So lento lena isho ukuthi akusho ukuthi wonke umuntu umephethe isikhwama kunomuthi kunesibhamu bese sikanje noma uyinyanga wonke umuntu uvele kwasekuqaleni ukuze ezophatha into bebeshuka ikhumba mhlambe ezenyamazana eshuka ehle siphice ngapha bese phatha ini lekho kanjani na azokuphatha. Ifika kanjani ke kumuntu leyo ukuthi isikhwama isho kakhulu ukuhleleka isho ukuthi wena umuntu ohlelekile umuntu ke hayi ngoba kuhleleka nje umuntu ophethe umsebenzi wokwelapha ngoba mina umsebenzi wokwelapha ayikho into engichemena emhlabeni njengenyanga ehlelekile ngisho inyanga hayi umuntu nje nje ukubona ukuthi ayilona uyaganga inyanga ihlale ihlelekile ngoba uma ihamba ingakuze kuthiwa phela kunamanono usuke kunamanono phakathi ngoba uyayiqoqa imithi ozohamba yolapha ngakusho ukuthi wena umuntu
okufanele mhlawumbe ebizwe sibizwa ngamafoni ke bafethu esikhathini samanje ngalesa sikhathi sakudala mhlambe bewungawuza umothi kunomuga endaweni ethile mhlambe kushawa imfengwane no hayi imfengwane mhlambe kushawa amacilongo impondo shuthi eyibhotshoziwe wenza lishawa ngendlela ethile ukuze kuzwa ukuthi hayi khona seshawe inyoka kuzogijima mhlambe inyanga sithathe ini njalo isithathe uswela kangithi yalubhoboza kahle yakhanda ihlungu yayifaka phakathi yasivala izozwa ukuthi mhlawumbe izobona abantu begijima kuthiwa hey sekonakele ngapha kunomuntu ogulayo nani ake siyomsiza inyanga ehluphi ingena esigodlweni sayo ngalesa sikhathi ithatha uswelo olubhoboziwe lafakwa mhlawumbe into ezofika isize ngayo kuya ngokuthi kukhuluma ukuthi unankingani iyafaka nayo yofika mhlambe bese ifaka esikhwameni lesi engikhuluma ngaso lithina siphatha lezi ikhwama lezi nalamabhodlela ke uma siyolapha ke lawa khona njengalawa nje uma sihamba siyolapha imithi siyifake la bese siyahamba ke siyokwelapha ufake la umuthi ufake kanje uvale kanje okwelapha nangu ke lo wamuntu ke ukhokho lo phila kumina othi belokhu kudlula kanye incane kancane isikhwama sithi ngenza kanjani manje ngoba phela uyabona ukuthi mangiyolapha sengisimukelile umsebenzi mina nguthatha gogo mamthimkhulu wazala ubaba uma ngiyolapha ngifaka umuthi la ngiyafaka nje nganyogeza umndeni wonke umuthi ngangufakela ngiyafaka la umuthi la sesikhwameni ngiyahamba ngiyolapha kusuke kukhona ke nokunye okunjani na engisuke ngikufakile lapho yini ukuphuma ukushuthi wena mangabe ungene isikhwama ngeke ngize ngiba nakho ngiyolapha sengizomba umuthi ngiphethe kanje ngingenwe yini ukwelapha ke kuhlelekile ke ayikho into ehleleke njengokulapha uma ngikhuluma ngakulama video la kubuhle bethongo nje ngeke ngizokhuluma nge-teaching ngoba ngumthisha nje ngilana ngizokhuluma ngokulapha la so isikhwama usukungenwe yini ukwelapha abantu besinde kuyenzeka ngenkosi yami umlapha phela ukuthi egcine eshonile kodwa kusho ukuthi wena umuntu ozokwelapha isikhwama siyamukelwa ke isikhwama futhi isikhwama siyayikhomba kumuntu ukuthi lo ikhona lento ekhona kena mina nje ngangihlale ngizwa ngendaba ukuthi hayibo ugogo wakho mamthimkhulu wazala ubaba wakho hey maxoxa kulowo mzuzu ngaleso sikhathi ngikhulele ekhaya komama maxoxa futhi hey izalukwazi ezayithandaza emankwanyaneni kwabuye kwanqamuka nje hey kwakuthandazwa izalukwazi zakhona so lento yagcina ingibamba ukuthi nangale ekhaya ngiyafuna ukuthi ngithathe lo msebenzi isemankwanyane nakhona futhi bekuthandazwa bekusizwa nakhona abantu ngemthandazo so isikhwama ke kusase sichuma ke lesikhwama ke naseyibonakalisweni futhi ngiphuphe ngithandaza uma ngiphupha ngithandaze bengiphupha ngiqoke ingubo emhlophe isikhathi esiningi bengiphupha ngiqoke ingubo emhlophe kanje ngiphuphe ngithandaza ke lapho ke ingubo emhlophe kanje leli bhayi ngiyokusafele ngempela ngijule ngokwenza ivideo yalendwangu liyalendwangu nanali ibhalele ngidlale ephansi ngeke uzolibone liphansi leli uyingwele le umuntu wangimisela umsebenzi ngamphupha esibonakalisweni ukuthi kanti kusho ukuthini ukuthi ngiphuphe wena mkhulu untshetha siyokhuleka entabeni wathi lutho sekubhedele thatha umsebenzi awu manje kade ngikubani naye wangitshela lokhu nalokhu kade ngikugumede naye ngiphupha amakhandlela nemithi unaye wathi angilinde uzoyifikela umuntu ozongimisela umsebenzi naku sekufika wena wayiqoka ijazi elinje ha undosi bathi lo wethu ukhozi ikhona lapha esigodlweni sayo ensonyameni ekhaya ke lo baba mkhulu babesensonyameni yena wangimisela futhi unamajazi amaningi unale limhlophe elinje ebese banalo leli kwakumphoqa ukuthi akangimisele fake lona lele bese faka ke
wasefaka ibhayike lengwe. Mina ngase ngigqoka elimhlophe, nali ijazi lami elimhlophe, nali ijazi lami leli engiligqoka ngoba ngisebenza yilo leli. Ngathungisa lona, kwakusho lokho ukuthi yini ukuhleleka kwani na komsebenzi, ukuthi izinto zami nje zaseyihleliwe ukuthi thatha wona umsebenzi wesikhwama. Mangabe lento ngihlanganisa nezibonakaliso, uma usuthathile usuvuma ukuthatha umsebenzi, amaphupha obusawakhohlwa ngoba usuku umuntu okufanele bekutshela into usuku nosuku. Kungonakele nje futhi befike kuwena usuke umsebenzi okusuke umukele kahle ke isikhwama ukuthi wena umuntu nje uzohlala ephume eyolapha imithi uyifaka esikhwameni. Umuntu mangabe ethe ngizofika ngifuna ungisize lana la, okay awufiki uphathe lokhu nalokho, uzokufaka kuphi esikhwameni lokho oza nakho. Uma usumfakela futhi nawo okuthile nokuthile umfakela kuphi esikhwameni nawo nje nami amaphepha engisebenza ngawo lawo ngibhale bese ngisebenzisa lokhu, ngixebula lokhu, ngixebule lokhu, ngikubhale ukuthi wenze nje. Uyangifaka la, ufaka kuphi na esikhwameni sakho. Uyaphuma umuntu sesizakele, uyaphuma umuntu uyahamba. Iwona umsebenzi lo usuke nje ungena okwelapha ukuthi hayi wena umsebenzi wakho nje ukuphuma uyosiza abantu, awukwazi ukuhamba uphethe kanje hayi ngiyolapha nje abaningibona. Cha, singenwa amanono phela thina abantu abayithandayo. Ufaka la, uhamba uyolapha, ufake la, uma usubuya uyabuya futhi uqedile. So nje awukwelapha lokho. Uma ngabe kuthiwa impela hayi isikhwama kuwe nani kusuke sekufanele uthathe lo msebenzi wokwelapha ngokweqiniso. Nami ngihlale ngithi ngiyafisa ukwenzela ubaba uNdosi umsebenzi wangenzela wona ngangingawazi. Wawumisa ngithola ukuthi uzohlala uba umuntu ohla amagobongo, hluphekeke kudla amagobongo. Wasefika ke eseliqondanisa ke nami ke sebathi abantu uqondanisa lowa. Ungasiqonda nokuthi ulumisa nje lani elokwelapha. Umsebenzi wami kwisikhwama konke kanjalo. Mangiphuma nje hathi ngisuke ngifaka isibhamu la, hathi ngisuke ngifaka umuthi ngiyolapha la. Cha, ngiyasiphatha nje ngihambela. Kodwa mase ngiyokwelapha noma ngiyolapha eduze, mhlambe nje ngiyobethela noma ngiyocupha ithuna nani ngizofaka la esikhwameni yonke into la. Yonke into manje ngiyocupha ngifaka la, yonke into omvuthuza ngifaka la. Angithwasisi kodwa manje ngiyobethela izinto zami ngifaka la. Mangiphuma uthi mhlawumbe ngiyogeza umuntu emfuleni ngifaka la esikhwameni sami lesi. Yini ukuphuma nani nesikhwama, ngikwazi ukuphuma ngifake emabhodleleni nani ngamabhodlela. Cha, ngipuma ngifake yonke into ngizoyifaka emabhodleleni noma koplastic, ngifake esikhwameni ngihambe ngiyosebenza. Ukwelapha ke lokho isikhwama kusho ukuthi wena uzohlala umuntu nje ozophuma. Uma uphuma ke uphuma nemithi uyolapha uyifaka esikhwameni uhambe uyabuya futhi. Uma kufika abantu umuntu uyamsiza umfakela umuthi umnikeze umhlanganisele efake mhlawumbe umgoqele ngoplastic, umgoqele ethathe ephume efake esikhwameni uyahamba. Uma engenakho ke isikhwama akakunasikho uzomfakela kuplastic uyahamba. Ngiyabonga.